Le ndoda njengoba silana-ke inesicelo. Ukhona umuntu. Bayathandana. Hayi buza yena na. Okay, umuntu angimlethe mhlawumbe uzibuzele kuyena ukuthi bayathandana. Hayi ukhona nalapha. Mfowethu ngiyacela ukuthi uhlale ngale duze kumuntu wakho. Mina lo muntu wakho omunye ngizomletha uzohlala ngalana. Ngicela uhlale ngale. Sicishe kubulala amakhasi. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. Kodwa sesiya ngasemajikeni. Umama loya okhona akavumile isithembu. Kodwa kukhona izinto esixoxisana ngazo naye. Ngeke ngiyichaze ubaba uzokuchazela zona mase ninobabili. Kodwa ke manje sifike esikhathini sokuthi nibonane nomama. Uzokubuza imibuzo cabe ukuthi uzokwazi ukuyiphendula. Ngicela ke sihambe ke ungilandele siye kuyena. Konko. Ngiphinda ngiyanokha ngoba umuzi wakho la. Makoti sengibuye naye ke. Hayi ngibuza. Into engiyazi nje ukuthi akunasithembu esenzeka la. Le relationship yabo iyaphela namhlanje. Ngoba ngiyahamba mina ngibuyela ekhaya. Yini eyenza ungasifuni? Mhlambe sikhulume ngalokho ukuthi yini eyenza ungasifuni isithembu. Akunasithembu esoyenzeka. Ujaheni, I mean like asikafiki na ku-even u-30. Mara already sesi-optist thembu. Ngiyacela bantu. Ayiphele ngiyacela ungincedise ukuthi iphele le i-relationship enzeka manje ayiphele manje. Uthi akamlahle manje? Akamlahle manje ayiphele manje. Sasami. Thank you. Cela ngiphelele mic. Khuluma phela angingisa manje. Ayikho lesizwe lela sami. Cela ngiphelele mic. So. Sithembu sokumuntu.